Isikhathi ke sesisincane kakhulu ngokujwayelekile kule micimbi le eyenze uSicebi abayilo Sicebi yithi abavikeli nabanakekeli besikhathi OMC okhuluma njengamanje umtshalo ngenamoto umanyaweni kaZwelonke. uSicebi ke bafethu ngizosho nje ngizinika 30 seconds kuphela. Omunye wabaculi abane taste kithina sonke. Angisho ukuthi abanye abanayo but ube umunye walabaculi okuyigugu makuthiwa uqondene nabo ukuthi uSicebi uzofakwa yini. Ngizohlambuluka nje namhlanje kugodole mengabe ukhona la wakwangidina kabi sise Bergville kukhahlamba maskandi festival. Uzofaka uSicebi kuyimi nami nginegugu lokudla sikaze siqondane. Kodwa ke ngangiqonda ngoba babekade benomdlalo wamanzi ngale yamini. Bisiyayi sithi ke mengabe simfaka sithi ugeza sebegeze bonke amaqeda afika uthi umhlanganiso. He just lay music le ngemnyezaneni madoda bathi angene endlini ngoba ligcwele amazenze. Suka isikhona seqhikize la nqaba nonke ngoba intombi seyivumile. Wey cha kumhlungu ngani zabethu. Ibona ke ungadipha nesidipha nabo bonke laba sidipha zona inkunzi lezi ngoba bengabakhulu bebe bangaka yithi amashisa mpephe emcimbini ngisho kweyabo bafakwa yithi. Siyabonga kakhulu nje ukuthola ithuba. Siyabonga kakhulu baphathi bohlelo. Manje